inhlese yezombusazwe kanye inhlese yobuqhophololo obenzakala kulona udaba lona. Ngibingelela ubhuti wami, ngibingelela abalaleli emakhaya. Njengoba ubhuti wami esechazile lo mfowethu esasala kanye naye, angeke sisho ukuthi kwenzakalani, nathi siyafisa ukwazi ukuthi sasala kanjani ngoba abanye babe yingxenye yethu bonke bangena. Nakuthina kwenzeka wafonelwa kwathiwa uphumelelanga, nabona laba bangena yangena ama calls athi kubona abaphumelelanga, aphinda athi afone ama calls angena athi niphumelelile. Kanjani ukuthi ufonele kuthiwa uphumelelanga phinde kuthiwa uphumelelile? Kungani ke thina nathi singaphindanga sawathola ama calls athi siphumelelile ngoba bona basemsebenzini namhlanje angena ama calls athi abaphumelelanga yaphinde yangena isibili athi uphumelelile. Sicela ukwazi nje ukuthi yethi inkingi ikephi ngoba phela sakwenza konke okwakufanele. Ngoba nakwenza konke okwakufanele mlalelo Ntozo FM esikhathini sami sikanje udaba oluthinta abasebenzi abebesebenza khona kwamasipala ukwathi ke emva kwesikhathi bathola sebesala ngaphandle siqashwa ngendlela abanganelisekile ngayo abafisa ukuthola impendulo zokuthi uma kungokuthi ke basala bekade befuneliwe ukuthi abaphumelelanga kwinhlolo khono babe sebeyasala uphinde kuza kwabo ababekade bethole nabo ingcingo ezithi ke bayiphumelelanga ngenhlolo khono baphinde bayithola sebefonelwa sebebizwa okwabo ke ukukhathazeka kulele kuthenini kungani bona bengabange besawathola ama calls athi uzane nizosebenza. Mfowethu asibheke la khona indaba eke iyaqhamuka masilibheka lolu daba ukuthi nasenithole ngisho imfaniswana. Ngibingelele kubalaleli emakhaya, ngibingelele kuwena msakazi. Uniform sesitholile njengoba sasiqalile sesisebenza. Senziswa neinduction, senziswa ukuthi satshela ukuthi nje ukusebenza kwala kuzosetshenzwa kanjani ngayiphi indlela. Okusho ukuthi ngaleyo ndlela ngokubuka lapho sukusunikiwe ithemba, litshaliwe ithemba ukuthi umsebenzi wena utholile. Litshaliwe ithemba ukuthi umsebenzi utholile. Yebo, ngaleyo ndlela ngoba uma umenzisa umuntu induction angiboni ukuthi ungamenzisa induction. Induction ngicabanga ukuthi ngolwazi lami usuke umuntu umtshengisa indlela azosebenza ngayo. Yes. Kodwa ma esethola ukuthi usebona sekusebenza omunye lokho kubuye ngathi kunokunyatheleka kobulungiswa noma kwelungelo lalo muntu obuyiseyiqalile indlela yokusebenza. Ukubona ukuthi wena ususebenzini ngoba i-induction usuke uqala uyasebenza lapho. Yes. Uma usuthola ukuthi wena sekufanele manje umsebenzi ke manje ubuyele kuwena ukuthi manje nake usu permanent ke manje. Yes. Yabo. Usuyathola wena hayi akusenzeki lokho. Yabo. Ukusho ukuthi ngalo ndlela ubulungiswa bakho buyanyatheleka. Ubulungiswa namalungelo akho njengomuntu kusuke ke sekunukubezeka uma kungukuthi sewuqaliwe wathenjiswa ukuthi uyasebenza wanikezelwa nethemba nomfaniswano kanjalo waphinde wakhonjiswa nendlela ekusetshenzwa ngakhona emsebenzini. Mawami asibheke ngiyazi ukuthi uma kusetshenzwa kusuke kuzoba khona inyunyana ngiyazi ke ukuthi nani nike naba nazo inyunyana beze izithini uma nikhuluma nazo. Ngibingelele balalele emakhaya, ngibingelele kumsakazi esinayo studio. Isayidi le inyunyana zasithembisa kakhulu ngoba phela angicabanga ukuthi ungaze uze kube khona nento isayinayo like ama forms enyunyana ungaqashiwe. Yes. Sina sasayina kuyinyunyana senza yonke into. Nazo futhi beze sithembisa ukuthi umsebenzi yaze yasho yathi nje 99% umsebenzi niyawuthola. Utholile ama interview ahambe kahle ngale ndlela iqhakayo because bafika basho ukuthi bayahamba bayochecka ukuthi kwenzakalani. Babuya futhi basithembisa ukuthi hayi umsebenzi usutholile. Inyunyana impela zasithembisa kakhulu kodwa ekugcineni hayi bangesakwazi ukusikhulumela ngoba kwabe sekuvela ukuthi azikwazi ukumkhulumela umuntu engaphandle. Ngaqinisekisa
bese singaphandle. Ngaqinisekisa mlaleli ukuthi nami ngizamile inyunyane kahle kahle ngizame zonke inhlaka ekuyizona ezithintakalayo kulona lolu daba ke base ngasohlangothini lenyunyane basinikezela ke ukuthi khona into esabaqinile bacela ukuphawula sebefikile ke endlini zomsakazo mangibuza ke ukuthi nini bathi bona bazokunikezela ilanga ngenxa ukupicture schedule yabo ukuthi imi kanjani ngizolinda ke ukuthi bakwazi ukuthi baba bangithinte ngoba eyami imizamo ukuthi ngibathole igcine iphuzo bafethu asibheke ke ukuthi sesizamile imizamo qinisekise kumlaleli ekhaya ukuthi enhlakeni esebenzisana nazo engezoyidalula ngenhloso yokuthi angifuni ukuthi mhlambe nabo labekhona bathi sithi siyabasiza sebeyahamba baya kwabezindaba sesiyabayeka ke abayiqhubekele bona bodwa mina lesingaqinisekisa ukuthi udaba luseyinhlakeni eziningi esidila nazo ngolosihlanu ngilindeleke ifeedback kuyiyona step number 1 wencwadi ebhaliwe eyakhona kwamasipala kwa HR kuyothola ukuthi ngelanga lama interviews thina isikhoshit sakhona ababekade benza ama interviews ngabobani abaphumelela ngabobani babephumelele ngayiphi indlela ngamapi ama point kungani kwabakhona babizwayo baphinde bayekiswe baphinde babizwe konke lokho ke ifeedback ephelele sizoyithola ngolosihlanu angizoyidalula ukuthi iziphi inhlaka esebenzisana nazo ngibalekela ukuthi idalula kunokwenzeka ukuba zigcine nazo seziliflathela udaba okuyinto engagcina senza ukuthi ligcine ngabanga nasesombululo ngifisa ukubheka ukuthi kahle kahle yini ekuyiyona a priority enithi niyafisa ukuyibona yenzeka kulolu daba phinde nje ngibingelele emsakazi nabalaleli mina nje thina into esifisa ukuyibona yenzeka aziziningi sifisa nje ukubona umasipala osenzela ubulungiso ukuthi sibuyisele emsebenzini sikwazi nathi ukubeka isinkwa ematafuleni emakithi einganeni nikwazi ukuthi nibeke isinkwa etafuleni einganeni mhlawumbe engifisa sikubheke mfowethu yile yokuthi ngekhathi nini nenza ama interviews beninoza kwenabanye abathole ama calls ukuthi abaphumelelanga baphinde bathola ama calls ukuthi sebengabuyela emsebenzini anako ukusabela ukuthi uma udaba neliqhubha lizobe selicreate ubutho between nina nabo bathi nabo abantu abazosibangela abazosixoshisa emsebenzini ngoba bengathathwanga ngiubuza lo mbuzo ngoba uqhamuke endaweni eziningi uma ngikulenza udaba uthi kungenzeka kube naleso simo nizobhekana kanjani naleso simo ni ready ukubhekana naso esimone sikanjalo izimo ezingenzeka umsakazi kodwa uma uthi uyabheka umuntu ovele osesebenza akwazi ukuthi abe yisitha nomuntu osalwela ilungu lakhe lokuthi athole umsebenzi kungenzeka lokho ngoba ukucabanga abantu akufani kodwa isidingo salokho asikho bona okwabo ukukhalisana nathi nokubambisana nathi ukuthi hawo into sayiqala nani bafuthu engathi ningaphumelela nani ilungelo lenu likwazi ukuthi libe impumelelo nibuyele emsebenzini engithemba ukuthi nabo bafisa ukuthi nathi sibuyele emsebenzini njengabo bafisa ukuthi nibuyele emsebenzini njengabo asisonge sisonge ngelo ukuthi ngolesihlanu ngilindele ifeedback from omunye weinhlaka esenike lahlangana nazo sithema sisikhuluma udaba ebaqinisekisa ukuthi udaba lenu bayalazi lufinyelelile kubona sebezamile ukuthi sebenze sebelisebenza ngenye engene mhlambe engifisa sikubheke kokuthi uma siyafika siyathola ukuthi mhlawumbe ngokwangempela ungabuyi kwenu hayi ukuthi akubanga semthethweni sisidila kanjani naleyo ungabuyi kwethu umsakazayo ukuthi akubanga semthethweni mhlambe ungamlekelela mfethu ngiyabona ukuthi uqonda umbuzo ophinde ngingenelele umsakazi uma singathi siyalenza udaba siyathola ukuthi selifike emaphethelweni bese sithola imphumela ethi siyezwa mjabulelwa siyezwa Ntokozo FM nezinhlaka zonke elikelelayo cha abosisi nobhudi labo enibalwela ukuthi babuyele emsebenzini
ngekhathi bengabuyeli emsebenzini kwalandelwa yonke imigudu efanele eyagcina ikhombisa ukuthi abazobuyela emsebenzini ungabuyeli kwabe emsebenzini kusemthethweni. Ngizobeka nje kancane bese nomfowethu naye abeke. Yes. Ngicabanga ukuthi uma awe ngithi ngikunike icontract ngiyalinganisa ka 4 months. Yes. Ukusho ukuthi uma kuphela 4 months siyahlukana. Right. Yeah. Wena mawusuphinde uthi asihlangane ngale. Ukusho ukuthi wena lapho usho ukuthi mina nawe siyaqhubeka. Njengoba bakwazi ukuthi icontract kwakufanele ukuthi bona bathi okay mhlambe bathi bona kwakufanele ngigcine nosolo ukuthi lokho enikhuluma sikwazi base besibizelani ke ngalolu suku lomhla ka1 lolo kusuku lasoqala ngalo ke ukuba permanent uma kwakuthi ke kwase kuthiwa igezelene ngoba kukhombisa kona ukuthi yayingagezelene ukubuya kwenu umhla ka1 kwakuyinkomba zokuthi nisakhona kwisystem yakhe. Yebo kuphinde futhi kanjani na siyaxhumana bayasibiza sihlangana nabo kuya ngokuqhubeka kanjalo izinsuku siyabizwa kuze kushiwo isikhathi nifike nifakile iuniform uyabo ngicabanga ukuthi ngiphendulekile ngalesekile umbuzo obuqhamuka kumlaleli kahle obe ubuza ukuthi angicela ungibuzele lapho ukuthi mangathiwa sitholaniseke ukuthi kwalandelwa yonke imigudu kuzomiseka kanjani. So into edala ukuthi ngiubuze ngalolu hlobo engiubuza ngalo ukwenzela ukunikezela ithuba lokuthi niuphendule ngendlela elizokwaneliseka ngafethu awusalise ugoqa mina ngiyakuthembisa ukuthi ngesonto yebo emva kwa12 sizohlangana nawe la endlini zomsakazo ukuza ku unpacker ifeedback nomhlahlandlela. Yebo. Nje umsakazi na ngingajabula kakhulu ukuzwa ifeedback ingasijabulisa lonto kakhulu. So nje sengigoqa nami cha nje siyacela la kubona abaphathi ukuthi akekho umuntu esilwa naye la phela into esidingayo lesicela kubona sicela ukuthi basenzele ubulungiswa kube khona indlela abangayenza ukuthi sigcine nathi sikwazi ukuthi sisebenze. So iloko nje ngingakeda nje nami njengoba sabantu abadinga usizo lokuthi sibuyele emsebenzini asikhethe ukuthi sikhetha mhlambe uhlaka oluthile noma sikhetha inhlangano ethile. Thina into esidingayo kuphela ukuthola usizo lokuthi sibuyele emsebenzini noma ngabe ubani ongaba nendlela yokusisiza ngicabanga ukuthi wamukelekile noma ngabe ubani ke ibaleke kakhulu ke le show ukuthi noma ngabe ubani ungakhathalekile ukuthi uaffiliate neqembu lezombusazwe okanye ke uzibandakanya nayiphi inhlangano as long as ethi mina nginalo ke usizo ngizonilekelela izandla zivulekile angeke ngize ngidedeleke ukuthi inamba ukuthi ngithi abantu thinteke ngoba kukhona ozoyithatha inamba ayisebenzisele ngeinhloso zakhe kugcina sekwenzeka into engeyona esihloso ukuthi yenzeke egcineni usuku kuba enisizakala. Asivale maye kusela ama second. Sibonge kakhulu bhuti. Siyathemba ukuthi abalaleli emakhaya nabo abaphathi nabo bonke abasemandleni ukuthi bangakwazi ukusisiza bazofaka izandla abasisize. Esicelayo nje thina ukuthi sithole umsebenzi sibuyele emsebenzini. Siyabonga. Rathi ke igama umjabulelwa isibongo ngingwakuyama besinabo ke abafowethu osisi nodade wethu ababekade bengabasebenzi bakamasipala kunenkolelo ukuthi baphuma ngendlela engekho emthethweni babizwa banikezelwa ngisho umfaniswano okusebenza benziswa ngisho induction egcineni kosuku bayithola sebeselingi ngaphandle udaba ke lolu esolilandelela siyithimba lesiyasiqeketha Current Affairs umsakazi Intokozo FM umujove samuhle ngibolekile umphefumulo mina nawe engolwesine sokwazi ukuthi sibonane kulona ke uhlelo